Sanibonani guys, igama ngiNqobile Mputhela Mazubela eNimba ngomhla ka-14 October. Qhubekile-ke guys uZoleka egqugquzela phela uLazarus ukuthi ayamukele le ngane ukuyikhulisa, esho ukuthi yabona nje lesi isipho sethu sobabili, ngoba yabona njengoba wena ubafuna abantwana kodwa ungabatholi, le ngane ukuyikhulisa hawu kuzobe isiphosisa esikhulu kuwena. Kanti-ke nami-ke ngiyayithanda le ngane, angifuni ukuthi ngiyihushule, kodwa-ke angifuni ukubuyela nohlathi. Kusho kona ukuthi uma kukhona wena ngizokwazi ukuthi ngimkhulise kahle lo mntwana. Shuthi it's a win-win situation. Hhayi-ke nangampela-ke uLazarus washo ukuthi uzohamba eyoyicabangisisa kahle le ndaba ekhaya kubo, ebese ebuya nempendulo kuZoleka. Kuthe kuba ingakusasa kuZoleka besehluleka ngisho ukuyibamba, wamane wafonela uLazarus. uLazarus-ke ifoni akayibambanga, imane nje yamphosa ku-voicemail straight uNtombolo. Emva kwalapho-ke ushiye umlayezo washo ukuthi hhayi inkampani sidinga i-new CIO, esho nje into engekho related kule nto abeyikhulumile mayelana nomntwana. Ekugcineni-ke ushilo ukuthi hayibo wasuthula kangaka Lazarus, like ikhona into engiyishilo uku-offend-a bandla, ngicela ungitshele. Mekuthi khona la engihambe kabi khona ngixolise phela. Hawu wasuthula kangaka. Hhayi nangampela-ke guys, kanti uyilalele ubhuti yonke le message uZoleka ayisendayo and ubhizi uyidlalela igalofu endlini. Akafune i-stress empilweni yakhe, akafuni ngisho ukuthi ayiphendule ifoni yakhe ngoba okwamanje usetshisa amathambo engqondo. Akupheli-ke lapho guys. Kuthe kusanjalo uLazarus wangenelwa i-phone call, methi hello dad. Shuthi kwacaceka ukuthi ubaba wakhe lo mzalayo lo fonayo. Ushilo ukuthi hayi une-business meeting lapha ngakubo kaLazarus, ucabanga ukuza ngasendlini bethi ukukhuluma kancane. Hhayi nangampela-ke wavuma uSydney, kwasho khona ukuthi ubhuti uyisiqhathanzipho akathukanga neze ngoba uyazi vele ubaba wakhe uzofika endlini kokuleni since naye vele ewumuntu ohlanzekile. Hayibo guys, akupheli-ke lapho. Ubaba kaLazarus-ke ufike nje ne-attitude nyana, esho ukuthi indoda umdala uma umngaka awuganiwe. Yabona nje uLilian unkosikazi wakhe lo wokugcina guys amdivosa, bekade eyi-perfect match for yena. Asho ukuthi yabona nje ngabe bakude empilweni ukuba akavaze adazinkani agcine emthatha i-divorce. Hhayi-ke ushilo kuLazarus ukuthi yazi bengingathanda ukuthi ufike as ubaba la, ungaso sonke isikhathi uhlezi ufika uyisilwane. Thatha ubulwane bakho ubushiye ngaphandle bese-ke uyaba nomusa lami usungene ngaphakathi endlini. Eyi guys, kwasho kona ukuthi akezwa lutho uMr Ncukana, usho kahle nje wathi la wena nodadewenu, hhayi impela angazi ngithini. Wathi kungcono ngisho udadewenu-ke ngoba kukhona umzukulu anginikeze yena, wena sengaze inkukhu engibe khehla ngingenawo umzukulu. Hhayi wazama ukubeka amathize kuLazarus, kodwa still washo kubaba wakhe ukuthi umuzi wendoda wakhe wabantwana, ukuze kubonakale ukuthi unesithunzi kumele kube khona abantwana. Hhayi-ke guys, lapho kusho nje lo baba yonke le nto le kuningane esiswini sikaZoleka efuna ubaba ngendlela emangalisayo. Guys, uhambile-ke uZoleka wathi uyoyikhipha kancane nodadewabo uThumeka. uThumeka-ke bekade efuna vele ukumbuza ukuthi kungani angafikanga lapha emshadweni wakhe ngoba wathembisa ukuthi uzofika. Uzamile ukuxolisa, washo ukuthi ubanjwe umsebenzi waqeda wahlala phansi. Eyi uThumeka-ke guys phela njengoba engayazi i-condition kaZoleka, umane wa-oda i-champagne. Hhayi mane wanqaba kuZoleka ngokuyiphuza, washo ukuthi yena nje ayi cha, lama-drink anje ucala bandla ukuthi angawaphuzi namhlanje ngoba une-meeting. Wamncenga-ke noThumeka wathi hayibo noma iglasi eyodwa, wathi no. Kanti uyazi ukuthi ucabangela ingane yena. Eyi kanti basezoletha nokudla-ke okugcwele yonke ingxovashange nje yama-spice, kukhona amaqatha enyama, kukhona wona bomaqanda. Shuthi ugirl yamane yagwebeleka inhliziyo yakhe ibona lokhu kudla okuyisicofucofu nje. Hhayi guys, washo ukuphalaza. Wabona kuThumeka ukuthi no man, lo muntu uqala unqaba utshwala then secondly useyaphalaza. Shuthi-ke wahlanganisa u-1 plus 1 wabona ukuthi lo sisi lo ukhulelwe. Guys, uthe sebuyela endlini-ke uThumeka ayina iy'ngubo zikaHlathu, bekade ayina ngesandla kodwa umqondo ule kuZoleka. Asakhumbula ngesikhathi ethi akuphuze iwayini, ethi akalifuni yena, ekhumbula ngisho nangesikhathi egwebeleka ecishe ukuhlanza phezu kwetafula bethi phela sebezodla ukudla kwasemini. Guys, hambile wayamconfront-a straight
ekhosela tech guys, embuza phela ukuthi kukhona yini ingane la esiswini nokuthi isinesikhathi esingakanani. Hhayi-ke lapho bengazi kahle ukuthi umbuza nje iy'nsuku ngoba uyazi ukuthi kungenzeka le ngane ixove umshado wakhe uma kuthiwa ingane kaHlathi. Guys, ngampela-ke uThumeka sekumele-ke manje athi ukuthi ahleke kodwa abuyele enganeni ngoba sengathi yena benodadewabo basazoqhubeka nokulwa uma ngase kuthiwa iqiniso liyaphuma ukuthi yeyi usemane nje wamtholisa umntwana straight uHlathi, ethole esezoleka. Eyi kuzobe ngathi wenze ngamasibomu kanti cha, kube yiphutha guys for the both of them. Akupheli-ke lapho guys, umane nje wafona-ke uLazarus ekugcineni emva kokuthi kade emzibile uZoleka, washo ukuthi bacala behlangane emzini wakhe. Hhayi ushiye yonke into ayenzayo uZoleka esebona phela ukuthi ibalulekile le ndaba. Uthe uma efika nje khona laphaya kuleliya khaya, hhayi wathola i-welcome evuthayo impela ethanda ukuba yinhle ivela kuLazarus, engazi nanokuthi ubaba kaLazarus ukhona endlini. Ube ukumbona nje u-girl way'qinisa, wangafuni ukukhombisa ukuthi uthukile, washo ukuthi hawu ngiyajabula ukukwazi. Hhayi kodwa wagcizelela kuZoleka ukuthi hhayi akaqali ukumbona ubaba kaLazarus uyindoda ehloniphekile neyaziwayo kakhulu. Hhayi-ke guys, kuthe kusanjalo-ke washo naye ubaba kaLazarus ukuthi usezwe ama-rumours ngokuthi uZoleka is one of the best employee yalaphaya ekhosela tech, njengoba nje eyi-major shareholder futhi enjalo nje enza sure ukuthi uthola amaklayenti ngisho naphesheya kwey'lwandle. Hhayi-ke kodwa-ke uLazarus udicayide ukumtshela-ke kuyise at that very moment ukuthi hhayi uZoleka uphinde futhi abe u-partner, aphinde futhi abe uma wengane yakhe. Hhayi bo guys, umane nje uZoleka washalaza ekhuluma ngokuthi uma wengane yakhe ngoba uyazi vele ukuthi phela angeke ibhomu le ngane le akusiyona nhlobo ekaLazarus, kodwa-ke kungenzeka kube ingane kaHlathi. Yo guys, asithembele ingane masizelwa izumane ifane nekhanda leli likaHlathi ngoba uma kunjalo guys, eish, hhayi kuyobe sekumbhedele-ke kuLazarus ngoba noyise uLazarus akalifakwa libuya nodaka laphaya. Kuyabonakala ukuthi hhayi ngey'khathi zakhe impela, yeyi bonke abantwana bakhe babesokola uma kuthiwa ukhona egcekeni. Manje-ke uma engase ethole ukuthi uqamba amanga-ke kwathi unengane noZoleka kanti unamanga, akanangane futhi akananzalo, eyi kuyobe ihlazo elikhulu laphaya emndenini wakoNcukaca. Asithembe-ke guys ukuthi-ke kuzolunga konke for uLazarus bakithi, nokuthi njengoba-ke sengathi uyaqhubeka nokuthi ayithathe le decision yoku-pretend ukuba ubaba wengane kaZoleka. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile ngiphethela amazwibela eNimba ngomhla ka-14 October. Qhubekile-ke guys uZoleka